udumo kuNkulunkulu weliphezulu, ukuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu UYINKOSI. Siyambonga-ke uNkulunkulu kakhulu, simnikeza udumo ukuthi sikwazi ukuhlangana ngosuku lokugcina lonyaka esasidinile uNkulunkulu. Sibonge kakhulu-ke bonke asebefakazile. Isizulu-ke siyahluka, sisukela iy'ndlu ezihlalele ukuthi isikhathi zidliwe yimbi, isikhathi sibe zidliwa abantu. Njengamanje seku-11:05 bengizixelele ukusukuma la ngo-10:30. Ngiyafisa ukuthi-ke siyazi ukuthi asilandele imithetho ngaso sonke isikhathi, ngixolise ku-MC obesafuna ukudunyiswa. Isikhathi sonakele kakhulu njengamanje, kanti kuney'nkonzo kufanele ngizenze, nansi esidlo kufanele ngiyenze, abantu kufanele baphindele emuva. Nenye bengaplaniwe eqhamukayo manje, Nelile Nzuza, iphi ingane yakho? Nelile kade ngiphethe ingane yakho Mozana. UJesu wami njalo uyaphila, uyaphila ngiyabesa. Jesu ngiyakhulela Nkosi nangumntwana sesizwile ubufakazi bakhe. Sibonga konke okwenzele yena. Ngiyakhulela manje Nkosi wenza izwi lakho. Philip chapter 1:6 sithembe yona leyo nto ukuthi wena uqalile umsebenzi uzowufeza. Ngiyakhulela ngegama elinamandla leNkosi yethu uJesu Kristu kumphilise lo mntwana. Ngiyacela uNkulunkulu wethu beka isandla kuye, aphile ngokupheleleyo, akhula afunde ingqondo abe nayo. Siyazi abantwana abanje babe baphazamiseka esikoleni njengoba engasheshanga nokukhuluma. Ngegama lika Jesu Kristu ophilayo ngiqalekise yonke imimoya amandla obumnyama ayinasabelo phezu kwakhe. Ngimcwile egazini lakho, ngimgcoba amafutha kaMoya oNgcwele, kusukela manje uyaphiliswa ngegama elinamandla leNkosi uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu UYINKOSI. Amen. Sidluleke kuleyo nkonzo. Kukhona inkonzo engifisa ukudlula kuyona, izimemezelo zenkonzo yoMkhosi. Siqala uMkhosi kusasa ka-21 days. Kusho ukuthi-ke uma ngiqeda lezi zimemezelo sibhala simise ividiyo ukuze ihambe yodwa ingahlangani nenkonzo. Sukela ntambama namhlanje abathandayo akekho uphoqiwe, siyagcina ukudla soze sidle mhla ka-22 January, 21 days. Umlando omude-ke engingachaza ukuthi kwenzeka kanjani. Siyazi amabandla amaningi aqala ngomhla ka-3, 4, 5 kuyale. Mina-ke uNkulunkulu ngambuza ukuthi ufuna siqale nini ngoba uyena wasifaka kule nkonzo. Wathi siqale mhla ka-1 ukungadli ukuze abone ukuthi siyamthanda ngesikhathi abantu bose beshaya amathini bejabulela unyaka omusha, thina asisadli sesihlezi uNkulunkulu. Akekho ophoqiwe, ngiyangithanda ukulisho leyo. Kodwa ngiyazi ukuthi uma sekuvela izinto uNkulunkulu esimkhonzayo uyakhuluma kuwe, abesethi ngoba wena ungenani ebukhosini. Kwenzeka izinto ngathi ngoba uqalanga kanye nabanye mhla ka-1. So-ke ngiyagcizelela akekho ophoqiwe. Ukukholwa phakathi kwakho noNkulunkulu wakho. Kodwa-ke simkhonza uNkulunkulu-ke uyakhuluma. Sizokhulekela izinto eziwu-5. Angizange ngithole ithuba lokuthi ngikusho. Sizokhulekela izinto eziwu-5. Besikade silalela i-VM noma ama-VM ka-2020 kuzoba u-2021. So-ke sinezinto-ke zalonyaka uNkulunkulu afuna
sizikhulekele. Ngenxa yesikhathi ngisezowavula amavesi ngowasho nje simkhona uNkulunkulu uzosisiza kusukela kusasa sobe sesibhekana nawo. Okokuqala sikhulekela ukukhula kumoya, spiritual growth. Singabizi idalwa, iy'ngane ezizidalwa, iy'ngane ezingakhuli. Uthola ukuthi umuntu usebala iminyaka esindisiwe kodwa akakhule emoyeni. Kufanele sikhule bazalwane, sikhulekela ukukhulana. Yonke into uyayitela uNkulunkulu akunikeze. Ngiyakhumbula ukuthi esanda ukungibiza ngakhuleka ngaleli zwi elithi ngadla ubani ngivezeke mangaphazama wafakwa incwadi emlonyeni wakhe. Yaba mnandi njengokuthi lwezinyosi yafika eswini yaba nzima yababa uma ukuthi angikuphambanisi. Ngakukhulekela ngathi ngiyacela Nkosi sengimdala ngikhulile ungenze izwi ngilihle lilotshwe ngaphakathi ngikwazi ukukhumbula kwamsiza-ke kwamswela. Amavesi angisana ne-spiritual growth, 1 Samuel chapter 2 verse 26, 2 Peter chapter 3 verse 18, 1 Peter chapter 2 verse 2 no 3. Okwesibili sikukhulekelayo spiritual knowledge, ulwazi. uNkulunkulu wethu ufuna ukuba siphenduke size sifinyelele ekulazini iqiniso. Sikhulekela ukwazi iqiniso. 1 Timothy chapter 2 verse 3 kuya ku 4, John chapter 17 umkhuleko kaJesu verse 3. Okwesithathu sikhulekela ukuphenduka umoya, ngoba asikwazi ukukhulekela ukuphenduka kwenyama kodwa ungaphendukile emoyeni. Roma chapter 12 verse 2 uthi ningalingisi izwe ngokuqulwa isimo ngokwenziwa ibentsha ingqondo. So ukuquka nokuphenduka okupheleleyo kuqale engqondweni kuyima kuphumela ngaphandle. Ingakho-ke sokhulekela ukuphenduka spiritually ngoba abantu bayaphenduka. Yabona ngokuqala unyaka nje ngake ngasebenza, Sathane sangiqhobele nami ngidayisa utshwala. Baningi abantu ababekutshwala ngoJanuwari bathi sebebiyekile, loshaya iphasika sebephuza. Ubusubona ukuthi uzama ukuphenduka ngenyama engaphendukile ngaphakathi, so akusebenzi lokho. Nokuthi-ke usuke engasenamali kuJanuwari acace nokuthi ubiyekile utshwala kanti akabiyekile. Bese siya kwiphuzu lesithathu, sanctification by the truth, ukungcweliswa ngeqiniso, ukungcweliswa ngezwi. Iphuzu lesine siyalithola kuJohn 17 umkhuleko kaJesu verse 17 ya ku-19. Nayikhuleka uJesu ethi Baba bangcwelise ngezwi lakho. Okokugcina sikhulekela ubunye, unity in Christ. Lapho uJesu ekhuleka kuJohn 17 verse 20-23 yathi wena Baba nami simunye. Ngikhulekela ukuthi nabo babe munye njengoba thina simunye. La ungaphuza u5 esizowakhulekela ngoMkhosi egameni leNkosi uJesu. Sesingaphuma-ke emoyeni.